Namuhla ngizokhuluma nge-world system, kodwa kune part engifuna ukuyithinta ngihlale kiyo. Ngithe mina emalangeni esibuya kiwo ngathi kubalekile ukuthi abazalwane baqonde ukuxubaxubana kwezikhathi, ukuthi thina njengebandla siphila kusiphi isikhathi. Niyangizwa abazalwane? Ngafundisa kakhulu nge-kingdomship, ukuthi umbuso wonke kaKristu nombuso kaDraco wakhiwa imimoya eyisikhombisa. There are 7 spirits where the church or the throne of Christ sits, and also the throne of the devil sits. Mawufunda lithi iBhayibheli uDraco unamakhanda ayisikhombisa. These are the 7 spirits, the 7 mountains, the 7 kings that are against the church. Masengihumusa ngithi these are the 7 gates of hell. Ngifundise kakhulu angithi. Na kuJesu uma vela eseLembe ku chapter 5, iBhayibheli lithi uvela anamehlo ayisikhombisa. Na ufunda chapter 5 ohlena lithi izwi lenkosi kuyimimoya eyisikhombisa kaNkulunkulu ethunyelwa umhlaba wonke, because umbuso kaKristu is a kingdom. Then elinye ilanga ngifunda uNkulunkulu ngangiku fasting, ngihleli noNkulunkulu inyanga yonke. Ngambuza ukuthi kani Nkosi yini le, ngoba ngaba nombono ngihleli phezulu kwenzilo ngingumzalwane. Leli nzilo linamakhanda ayisikhombisa. Mangilibheka leli nzilo yilezilo elapha kuRevelation chapter 17. Kwaphuma izwi lengilosi kuloyo mbono lathi kimi phumani kilo iBhabhiloni. Ngangaqonda ukuthi uNkulunkulu uthini mayithi kimi ngiphume eBhabhiloni. Usho njani? Kanti lento lapha ku17 ibambe namasonto, kunamasonto akhiwe phezukwayo. Niyangizwa bazalwane? Kunama mandate ahleli phezulu kwalela zilo. Athi alibona uJohane ku chapter 3 seliphuma lingana lo wesifazane owayehleli phezulu, wathi selibusa ke lapho ngoba the woman was representing the world government. Ku chapter 17 lembuso eyamkela wonke ama constituencies kaDraco esihogweni bese inika umhlaba. Ila draftwa khona ama constituencies omhlaba kaAntichrist. Ku draftwa khona abo legalization of abortion. Ku draftwa khona abo legalization of same sex marriage. Ila qala khona ama constituencies from the 4 kingdoms. That is Rome, Greece, Persia and Babylon. This woman is the city where constitutions of the world are taken from. Lithi iBhayibheli uphethe uwayini, leli wayini lemimoya isikhombisa. Uphuza azaphuzise namakhosi omhlaba phinge naye. Kodwa mawufunda ngombhalo, the Antichrist, the original ruler, will turn against the world government. That is called the tribulation era, where now he will take the constitution ayibambe yena ngokwakhe abuse. La aphuma khona ila aseka ku chapter 13. Ku chapter 13 leli zilo alibuselwa, aliniki lona liyowanjulwa. Uthi uPaul kuyowanjula umuntu ongenamthetho. 2 Thessalonians chapter 2. Niyangizwa bazalwane? 2 Thessalonians chapter 2. Uthi uPaul lolu suka luyikufika, ukhuluma ngosuku lokahlulela ile rapture, ukhuluma ngejudgment final. Ngoba kwakunabantu ebebasumayela ukuthi ukwahlulela kaNkulunkulu sekufikile. I think 2 Timothy chapter 2 kuba verse 17-16 somewhere there, uPaul mention amadoda amabili ebese kasumayela ukuthi ukwahlulela sekudlulile. uPaul uyaloba ngamanye amagama kwakunomoya ngaleso sikhathi owawusumela ukuthi uJesu akumelanga abuye, ikingdom kaNkulunkulu seyirestoriwe, ukuvuka labafileyo selufikile. Uthi umpostoli Paulus mayeloba, that of which is the final judgment,
because kwakunabazalwane bakholelwa ukuthi Israel lo okhona must be restored. Ash yabona masengena ku teaching ukuthi ngikhumulele eduku. Manje uNkulunkulu uyaloba ngumpostoli Paul ukuthi lolu suku alukufika kungafika ngaqala ukuhlubuka emhlabeni, ukusuka esifundweni esiphilayo, ukuhlubuka kwaqala around, ngizokhuluma nge-church age, ngoba ibandla from 33 AD ngesikhathi sika Jesu lalimunye, lalibambene, the first apostolic church engesencwadini yezenzo, until ngabo 180 abapostoli sebashonile abaningi, 200 AD ibandla laqala lahlubuka esifundweni, ngoba amasonto aqala uku-implementwa ngabo 300 AD. There was a huge debate, bayibiza ukuthi it's a controversial debate of Miaphysitism and Diophysitism, okuchaza ukuthi in-nature kaJesu yayifunwa ukuthi in-nature kaJesu unguNkulunkulu in the word, or kumele simdumise njengoNkulunkulu noma simbone njengabanye babaprofeti abanamandla. This was the first biggest debate eyahlubukisa ibandla, yalihlukanisa phakathi enkulu. Abanye bathi uKristu wayengumprofeti njengabanye abaprofeti, abanye bathi uKristu was God in a word form. Kwalulwa kakhulu ngaleso sikhathi abazalwane, khuluma ngamaKristu ngabo 200 AD sekuzofika ukubusa kaConstantinus, bebulawa kakhulu. The east, that of which is modern Turkey, and the west, abo Rome nabo Europe, ngale west bebakholelwa ukuthi uJesu was God in word form. East, the Orthodox churches bakholelwa ukuthi he is a prophet. uMuhammad wavuka ngabo 780 wathola leyo debate inkulu, ibandla lahlukana lapho. Abazali baqala bathi hayi, kunokuthi silalele nina ngcono sihlukane nani. Kwaqala amasonto, ayebakholelwa kulokho bebaya lapho, ayebakholelwa kulokho baqala bayibutha kwaqala ama-denominations, kwaqala ukuhlubuka esifundweni sikaPaul nabapostoli noKristu. Athi uPaul encwadini kabaseRoma chapter 16:17 uthi uPaul mayeloba uthi xwayani ababanga ukwahlukana emzimbeni kaKristu. Amen. Uthi ngokuba laba abayikhonzi inkosi yethu uKristu, isonto alimkhonzi uJesu. Amen. It doesn't matter ukuthi uvusa abayingaka ekufeni, buyela esifundisweni esiphilayo sikaKristu. Yonke into ehlukanisa umzimba kaKristu ayimkhonzi uKristu. Uthi usho njalo uPaul uthi ngokuba laba ababanga lokhu kwahlukana bazalwane abayikhonzi inkosi yethu uJesu, ukuze amasonto adlifa lombuso kaNkulunkulu kumele uPaul abemqamba imanga. Abanye baze bayihlukanisa bathi nasingabaka Apollos ngabaka iChristianity, it's a union nje. We are announcing ukuthi abazalwane umhlaba wonke abayeki pride, babuyele in the doctrine of God. Ukuthi wena uzwana nosikhakhane akunankinga. Nangabe usikhakhane akafuna ukulishiya isonto, diliza isonto ubuyele ebandleni, ngoba ebandleni akunasonto. Ebandleni kune fivefold ministry. Ebandleni akunagama leShekinah glory. Ebandleni kunegama lika Yeshua Kristu lona lodwa. Diliza lento. Uma bangafuni ukuhlangana nawe, idilize wena ungahlanganyeli nabo. Ngoba amasonto aqala in a foundation of controversies, in a foundation of battles. They were not God's plan. Kwakuliwa, abazalwane ba-argue ngezwi bahlukana. Kwakunayifundisa iningi. Kukhona laba ebebakholelwa kuphela kuMoya Oyingcwele, abanye bangamkholela uMoya Oyingcwele, bathi i-apostolic ministry kaHoly Spirit. Kube negroup ehamba yodwa, baqale iqembu labo lapha.
For the past 2000 years ibandla lenkosi liyahlukana. Ngathi mina kuyowahlulela abantu abaningi babulawe nge-judgment day, baphonswe eqhibini lomlilo. Kuthiwe wena ngakunika inkonzo ye-deliverance ungupastor, wena ngakunika inkonzo yokuthisha, loya ngamnika inkonzo yokupastorisha. Izimvu zami zagula, wazithatha wena mfundisi wayihlukanisa kuleya nkonzo ye-deliverance. Usathane makahlasela, izimvu zami zagula. Isonto ke lelo, inkonzo ye-deliverance ikhona, inkosi izehlisile zonke zikhona, kodwa bazidivide. Kwaba nemiphefumulo ehlubukayo igcina iyofuna usizo kwabangakholwayo, ngoba usizo bangalitholanga ebandleni, bahlubuka babuyele emadlozini. Kuyophuma imiphefumulo eminingi eyabhubha ngenxa ye-division. It's a dangerous cause. Akumane nje kuthiwe kushunyelwa uJesu, kulalelwa izwi. Lamabandla wonke lawa a-divided anamagama ahleli phezu kwalezilo engikhuluma ngalo, ngoba akekho ku-mandate structure Yesu. Wathi omunye innocent bebakhona amasonto kunesonto laseKorinte, ngathi yamuze mfundisi onke. Sonto laseKorinte lalikhona, ngafunda mina nalase-Efesu. Kwakuyizindawo, nathi asibizeni ngey'ndawo. Bazalwane benkosi abaseJoburg, siyiqala, the mandate of Christ must come back. Bababuzwa kuthiwa nikhonza kube bathi siyibandla likaKristu. Nabathi nini yini kwakunganasonto la? Baba uJesu Kristu. Nabathi uJesu Kristu ngoba Colossians chapter 3:17 konke enikwenzayo anokwenza egameni lika Yeshua Kristu. Noma imisebenzi noma imikhuleko bathatha lokho kufavor bona, ngoba imandate yebandla yal-crush isonto. You can never implement a church doctrine in a denomination nyolwa. Kuthiwe denomination iholwa umfundisi, uma efa kumele abantwana bakhe batake over i-denomination le. Wathi uNkulunkulu bazokuzingela ngenxa leli vangeli, bazokuzonda abaningi. Ngayibona inkosi ngombono, yathi kimi hamba kodwa ulishumayela. Hey, akusho wena kuyazisho. Siyabona. Niyangizwa bazalwa? Manje size la not ukuyo implementa isonto noma ini, size ukuzoshumela abafowethu ukuthi bafowethu asibiyeleni esifundisweni saqala sabapostoli. Sekuwarele manje sekungena inyakanyaka eningi emhlabeni, asibiyeleni back. Seku-right, silwile siagiwile sinamavesi amakhulu, but manje asibiyeleni. uJesu uyabuya, and emakabuya kumele lesifundo asithole singasoleki, ngoba yisi isifundo esiyofaka abantu ekuphileni okuphakathi noma ekubhujiswe nokuphakathi. Akuyowahlulelwa lapha ngenye into, kuyobhekwa imibhalo. Konke laleli vangeli lifinyelela khona, abazalwane abadilize into ezaqalwa ngabantu, into engeke eBhayibhelini ungayiqala uyiqalelana. Siphila ku grace. Alright, ake ngishumayele, ngikhuluma ngesifundo ke manje se-16. Kodwa kunale khanda leli uNkulunkulu uma ngikhuleka lapha ku chapter 5, ngangikhuleka ngibuza inkosi ukuthi inkosi lento engangigibele phezukwayo yini. Cabanga mfundisi, I had to take fasting inyanga yonke ngihleli nenkosi ukuthi inkosi ngoba ngiyakhonza ngihleli njani phezulu kweBhabhiloni. Ngangifunda ngo chapter 17, umengelo wathi kimi ukuze ngikwambulele ikhanda elilodwa ukuthi lisho ukuthini, kumele uthathe 3 days fasting. Eli1 ukuze ulazi ukuthi liyini ihlakalo yakho, ngoba the 7 empires, the 7 spirits
of the devil. It is the whole kingdom. It's a system. It's not just one entity. The whole kingdom of the devil is divided into 7 divisions. Niyangizwa bazalwane? Now ngakhuleka fast forward uNkulunkulu wanginika le ncwadi ku15 ku chapter 5 verse 12 incwadi yayisambulo. Iwundlu likaNkulunkulu liyavela malivela. Ngicela ningivulele incwadi yezenzo chapter 17. Uma livela leli liwundlu linamehlo ayisikhombisa neimpondo eziyisikhombisa. Ngiyangizwa bazalwane? Amen. Lithi iBhayibheli lathi livela liqeda ukuthabatha incwadi ekwakungekho obekalungela ukuyithabatha esihlalweni sikaNkulunkulu. Wathi nakaqeda ukuyithabatha uJesu eyiwundlu elahlatshiwe zaqeda ukunqoba lapha makavela ku chapter 5 bese kabuye kunqobeni enegazi. Okungekho owayilungela ukuyithabatha incwadi avula impawu asifundele ukuthi izinto ezisele manje emhlabeni yini. Kwamele kube nomuntu ozolanda incwadi esihlalweni sobukhosi enkazimulweni kaNkulunkulu. Wangatholakala noyedwa owayekulungela ukuyithabatha. iBhayibheli lavela iwundlu elihlatshiwe. Linamehlo ayisikhombisa neimpondo eziyisikhombisa. iBhayibheli kuyimimoya eyisikhombisa kaNkulunkulu. Lafika la ithabatha. Lenza njani? Ithi iBhayibheli naliyithabatha kwaba nenhlokomo enkulu ezulwini. Inhlokomo enkulu. Ngiyangizwa bazalwa? Amen. Kula inhlokomo le. Mawufunda verse 12. Lithi iBhayibheli izingelozi zikaNkulunkulu in their multitude. They bowed and they worshipped. Nababona iwundlu ukuthi liqualifyile ukungena enkazimulweni. Bakumisi. Lithi bathi wena ufanelwe babala 7 izinto. 1 ubukhosi. 2 ingcebo. 3 ukuhlakanipha. 4 ukunqoba. 5 udumo. 6 inkazimulo. 7 isibusiso. Kwaba kwanjulwa kwale mimoya isikhombisa eyibuilda ikingdom kaNkulunkulu. Kodwa ngase ngimncane ngaleso sikhathi mfundisi ngoba kwakungelula kule ndlela. Wathi uNkulunkulu, my son, a kingdom is built by 7 spirits. Lapha makuthiwa Lord you are worthy amandla kuleso kuqala. Ipower kukhulunywa ngegovernment. Umoya wokuqala ikhanda lokuqala ikhanda legovernment. Nyangizwa bazalwane? Amen. The government spirit yilesi esibuilda all the constitutions of the world. Politics and democracy. Yila kusho le khanda yile limake sure ukuthi akunamzalwane lula ogibela eParliament abe upresident. Yile khanda li. Yile ligqoba amakhosi, eligqoba amapresident, eligqoba ama chief, eligqoba ama emperors. Leli khanda li represent government structure. Fast forward bese kuba nengqebo. iBhayibheli kwathiwa kulo iwundlu ufanelwe ingqebo. Ngoba uSathane uyi-opposite kaJesu. Mabathi antichrist uthi opposite duplicate. It's an opposite duplicate. Opposite kodwa ume ukhophe indlela uNkulunkulu akha ngayo. Bese kuthiwa ufanelwe ingqebo. uJesu icrown yesi2 icrown ye riches, ama riches, lephondo lelihlo lesibili lama riches. Kwathiwa ufanelwe ingqebo. This is economy. Ngathi mina this is the problem umhlaba obhekene nayo ukuthi abazalwana abacebi lula kunababi. Ingcebo yanda kwababi kunabalungileyo. Azathi omunye ziningi inhlupheko zolungileyo kodwa uNkulunkulu umkhulakiza zona zonke. Ikhanda eligade the world riches. Abazalwane bangatholi ingcebo.
basubjue uma bangafuni ukusubmita ku system ka Satan. Angikho ku system kakhulu kunale ngifuna ukukhuluma ngale le world education namuhla ngandekile. Ngiyangizwa zona. Le world what? Education. Now uma bangafuna ukusubjue abayofunda lezi zinto lezi ukuthi umuntu waqala ku evolution lapha ekoleni zika Satan. Umuntu waqala evolution wa evolve uma ngagraduate ngalapha angawuthola umsebenzi. Angayithola ingceba angalidli ifa lomhlaba. Fundisa khona ngalesifundiso. Bese number 3, umbuso unekhanda lokuhlakanipha lezincwadi. Ila kuhlala khona all the wisdom. Ngala emhlabeni kune wisdom. Ukuthi umhlaba waqala njani. Kunezincwadi zakhona zala ukuthi isifo siyi natural cause ngama bacteria nama fungals. Nawe incwadi zasezulwini ukuthi why isifo sibuya esonweni. Kunezincwadi ngapha nangapha. Kunama class. Each and every kingdom has got schools. La kufundiswa khona icreation. Umuntu uphila ngeoxygen. La emhlabeni. Kodwa na ufika uNkulunkulu umuntu uNkulunkulu insuku zakhe zokuphila uziphiwa yinkosi. End of life is death. Ngale incwadi zasezulwini kuthiwa is the beginning of life. This is just a copy. Ase siyangale kwethuna sinokuphila okuphakathi noma ukubhujisa okuphakathi. Abathi ilanga lenziwa kanjani bathi kwahlangana bayibiza lento bayibiza i-nuclear fusion. Ukuthi ilanga njengoba lishisa so kunamanye ama elements abizwa ukuthi it's a nuclear fusion. Kuhlangana ama hydrogen elements. Ukuthi kuze njalo ukuthi livuthe kunye kuyabashaya kodwa bayazama bona ukubeka. Ukuthi okay ngoba manje niyal understand ilanga ema lab ma scientist. Why ningalenzi sibe nelanga nje livuthe? uNkulunkulu athi wakhuluma izwi wathi makube khona ukukhanya kulezi ethi incwadi. Every kingdom has got books, has got education. Nangikhuluma nge-complete kingdom. Bese number 4, i-kingdom ne-kingdom must have security. Lapha kuJesu ngithe umoya wokunqoba. Security. Le ngale ikhanda representer with the beast, u666. The one who leads the militaries of the devil. Nabo Apollyon. I-kingdom kumele ibe ne-security. Kumele ibe namasosha ayigadayo. Ngapha embusweni wethu the archangel ebesiyazi ukuthi is the guardian leadership of the armies of the security of God is Michael. Ay, budiswa. Yamthanda uThixo mambaloyi. Ukwenze kahle uKabele wakuletha uThabelo. Sofunda. Hayi lo mdlalo umsangano wenziwa la. We need to know ukuthi sisengozini engakanani uma singeke sibambelele isifundiso nesiphilayo. Kodwa ke education. Now bese angithi bathi religion Christianity. That is why babona Sunday basonta bese Monday bahlanganyela nalezo mhlaba. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. In the first church ilanga lokuqala bebahlangana abapostoli. Bazo discuss ukuthi eSamaria mina Philip ngishumela abantu abayingaki. Basindiswe bazana bashoda ngomoya engcwele. Athu Paul mina eThessalonika ngishumela abangaka. Petro ngale kumele nihlole. Omunye afika athi hayi mina ngishumayele eIndia lapha eEast. Ngithole kunamadoda angaka. Ithi iBhayibheli nabaqeda badumise babonga uNkulunkulu bahlanganyele kuhlephuleni nabaqeda Monday. Akunina isuku lokuqala iJewish calendar ibiza isuku lokuqala. Ngelanga lesibili bebangaphumi bayele emangeni kuthiwa bagqoka ama uniform. Bebamba boshumayela ivangeli. Bayahlakazeka. Ngosuku lokuqala bayahlangana bazosha ama results. Bekhonzwa njalo in the first church. Wawungekho le mamthoko. Kodwa ngifuna ukukhuluma ngayo le. Now bese kunale lesi 5 lenkolo
ngale kuKristu kuthiwa ikhanda umoya noma i-crown ye praise yodumo. Leli khanda ngale kuDraco le world false religion yilo elenza ithixo, ngoba umbuso nombuso kufanele ube noNkulunkulu thizeni olithemba laba tapa khona amandla bahlabela khona ama-altar. Leli khanda ngilo elenze wonke ama-false prophets, ama-witchcrafts, yonke inyakanyaka yenzeka emhlabeni, ama-false denomination, yonke lento le false religions. La umbuso nombuso nombuso kufanele ube nala ukhazimulisa udumisa khona. Bese kunale khanda leli 6 lenkazimulo lobuhle la ku designwa khona the beauty, the technology of heaven, the technology of the earth. Each and every kingdom must have the spirit of glory. Bese ngale uKristu kunale 7, the spirit of blessing, the spirit of life. Ngale kuDraco is the gate of hell. Yileli elenza izifo zonke nama-pandemics omhlaba. Khanda lesikhombisa. Ibandla ukuze kuthiwe yibandla eliqualify ukungena ezulwini kumele li-overpower the 7 gates of hell. Ngamanye amagama kumele limelane nombuso wezwe. Uma ethi sibusa ngepolitiki, abesifazane balelungelo lokugana bababili, wena umzalwane umelane nakho uthi ukulotshiwe ukuthi asiyi kushada ubulili obufanayo. Nabathi kumele silegalize ukuthi i-50-50, uthi no, uNkulunkulu waloba indoda wayinika ubukhosi. Umelene manje nekhanda le-government, owesifazane ungumzimba, konzo yendoda i-authority, owesifazane submission. Uma bathi nimele ukuvuma izinkolo zabanye abantu nihloniphe banama-rights, nithi akakho omunye uNkulunkulu ezulwini nasemhlabeni kuphela uNkulunkulu ka-Abraham, Isaka noJakob, nimelene nale ekhanda. Uyike amanye amazwe na umelana nalo uyabulawa. Thanda lokuqala. Lesi-2 ekumele silinqobe le world economy. Uma kuthiwa hamba niyofunda ukuthi umuntu waqala imfene wale wena, uthi ngamane ngihlupheka, ulinqobe lizokuhluphekisa lekhanda, lizokwenza uhambe ngeenyawo, uhambe duze kwesiqathulo. Na uthi ungena emsebenzini bathi sifuna leya ncwadi ethi wena wafunda ukuthi ugraduate, umuntu waqala imfene. For you to be a medical doctor, sikuholele ukwazi ukuphilisa abantwana bakho, you must go wenza le certificate, bafikele bakufundise wonke lamanikiniki izifo ziqale njani. uNkulunkulu uthi izifo zibuye esihogweni. Now nawungafundanga lezi zinto lezi, you must, ibandla kumele li-overcome, libhekane nale sango lithi hayi kunokuthi sifunde le incwadi zikaSathane lezi ngamane sihlupheke. Libamambe libahluphekise bame kuze kube sekufeni. Ngikhuluma mina, bathi uNkulunkulu is the provider, God will provide. Bamile ezwini bathi uNkulunkulu uyosinaka, uyosondla. Bese kubana lekhanda lemfundo, kubana leli military. Kunabazalwane kwamanye amazwe, uma bathi bayashumayela njengakubo Nigeria nezwile amaKristiyan abulawa, kunamasosha agqotshwe special, i-security ne-government iplane this thing yoku-eradicate Christianity eNigeria. Bakhonjwa ngey'nkavu kuthiwa vuma, renounce your faith or die. Kubo North Korea, kubo Saudi Arabia, it's dangerous to be a Christian in those areas. Kubo Palestine, kubo Gaza. Kubhekele in the north, communists abangcono manje ama-communists kubo China nakubo Russia. But kusesesilehe kumele iChristianity yakho ihambe ngomgomo wabo. Kuna laba zokutshela ukuthi manje la seneniqile nangenqani yabulawa. Now nibhekana likhanda kuzobe sekufeni. Fast forward
ubuhle kufika abaprofeti bamanga yes 5 ibandla kumele li-overcome ama-false doctrines. Ibandla kufanele li-overcome abaprofeti bamanga. Uma ibandla kungena umprofeti wamanga ashumayela into ephambene nezwi limiyeke libanjwe lesango leli. Ibandla kumele li-overcome false doctrines of the world. Uma bathi qala isonto ume wena uthi hayi bame bonke babhekane nawo ngoba liyabavusa uthola bakwatile bathukuthele cabanga ukuthi asikabizwa njengawe senza umfundisi wena hayi uNkulunkulu azange ethi siqala basonto ilula lento ayifuni usilwe ayifuni theology ayifuni study dilizana livusa umoya emhlabeni uthola abazana abashumela levangeli ungathola abayi3 la eSouth Africa ngalendlela li-critical ngakhona uyasijaja uyasahlulela uNkulunkulu sithanda sonke liyalo likhanda linenkani uthi uPaul ixwayana abangukwahlukana ngime ngezwi thatha uBishop wethu yazi laqala bafundise bavusa abantu ekufeni 2000 years ago baze bakutshele neminyaka nomlando susa lento ayiphume ezwini uthi uNkulunkulu mababe munye khulekela ukuthi babe munye angikhulekeli uJesu umthandazo wakhe phela uNkulunkulu uyawuphendula ya akusisihumusho lesi uyabona kunala iBhayibheli alidinga ukuhunyusho li straight forward Nkosi uthi angikhulekeli laba bodwa kodwa ngikhulekela nalabo bayokholwa ivangeli abayakulishumayela sikholwa ivangeli labapostoli Christianity umhlaba wonke uJesu wakhulekela ukuthi ngikhulekela ukuthi babe munye njengoba mina nawe baba sinjani simunye bonke abangukwahlukana yonke into edivide ibandla lenkosi ayimkhonzo uKristu Romans 16:17 isho kahle kunale khanda le false religion lapha emhlabeni lenza abathakathi lenza izanusi lenza ama magician lenza yonke lento eqhelele engafuna uNkulunkulu abantu abayigijimelayo bambe bolanda kunokuthi bakhuleke kuNkulunkulu bacela ukusizwa nguye banamathemba abo bakha imizi yabo ngamathemba aphambene nomyalo kaNkulunkulu bakhonza abanye uNkulunkulu abanye baye emathuneni ile khanda leli abanye majoin abanye yini thiwa ungangeni neJohn eTavern kanti ungamane ungene kodwa ishiye ya ungasidla isono kodwa ungasidli lapho isambatho senkonzo siyahlonishwa akuhlonishwa isambatho sikamoya engcwele umzimba womuntu now bese kuba nalekhanda lobuhle elenza abantu noma bebizwa bengakhona ukuyoshumayela baba nje ubuhle bomhlaba inkanuko yezwe athi uJohane ningalithandi izwe ebazokuhlupha sosixoshela abantu njalo makabamba ifoni yakhe uyagugula ama-Brabus ugugula ama-Mercedes Benz GLC nakumele ayishumayela kunzima kumele aye college ayofunda azokwazi ukuthola lento bangene kubo gambling bangene kuyo yonke lento ubuhle bomhlaba kusazoba kuhle emhlabeni kusazohamba ama-robot la njengabantu yothola umuntu ashada i-robot manyala sazoyenzekala sebaqalile bawenza ngithi khona linye ngilibone echannel lamba njengosisi lamba mari uyalibona ukuthi hayi lama shocks bayazama kona ukwenza umuntu kodwa hayi kuyabonakala into zikahlali kahle lapha ama welding wabo bafuna ukwenza thina ngeke bamenze umuntu is something else. The technology eyenza umuntu is very high. It's a very high level creator emhlabeni. Inhlabathi uthulo lihambayo. That is serious stuff. That designer is something else. Ingakho akumelanga simlinganise nezinto emifanekiso sikhonza izinto ezidaliweyo kunomdali. Right, bese kunaleli number 7 eligulisa abantu
ngoba umuntu mayegula uyamshiya uNkulunkulu limthuse so uyafa manje khanda lokufa. Number 7 kuthiwa likho elinye igama ezulwini nasemhlabeni umuntu ayosinda ngalo kufika ukufa kufike ini lethi nawe qeda ukulibiza legama sifika isifo sithi ha gijimele emapilisini. Amzalwa leli khanda mammaluyi ekufanele silinqobe umphefumulo uzuphume ubulawa yisifo uthi akulikho elinye igama ekuyosindwa ngalo phela igama lika Yeshua. Uthula umphefumulo. The last gate we must victor. Abanye bathi bakuma accident iroli imoto gamuka ikhanda nabafika iparamedic nangabe usakhuluma batshela ukuthi ngiyeke ngihambe ngoba ngiwe ngale moto ekhona uNkulunkulu. Thandile kube nje it's okay. Ithi lo pickers bathi uyahamba uthi ningangithinti alikho elinye igama phuma umphefumulo. Liyalwa leli khanda leli iqitha igazi khipha amathumba emizimbeni ihluba abantu baze bamngabazi azathi uJesu makalibona lilwa nebandla uthi balobele Johana ukuthi namagwala kayikulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Kwakungakhulunywa ngamagwala lawa asabe inyoka okukhuluma ngabantu nakufika ubunzima bangabazi igama lamandla kaJesu. Alright. Hey, ngathi ungaliphakamisa futhi. Hey, lishaka mnandi leqilongo. Right. Chapter 17. Ngiyakule khanda le-3 le-education. Ngizofundisa namuhla. Lento engizoyifundisa la ngifuna ni understand ukuthi uma ningeke niphume ku world desires nisengozini yokubhujiswa. Umpostoli Paulus wahlangana nabanye abantu engifuna ukukhuluma ngabo la, Epicureans and Stoics. Ngicela ungivulela incwadi ka-17 ngizoyifundisa le ncwadi ukuthi uPaul kube bekaphila kulesikhathi samanje mfundisi. Bekazoba njani? Bekazolihlonipha umhlaba njengabazalwane balesikhathi bawuhlonipha na? Umpostoli Paul kube bekaphila manje wayezoyihlonipha imfundo yama-graduates, wayezoyihlonipha yini uniform. Uzutshela umfundisi athi uyodla uyophuza uyombatha. Wayezokuhlonipha uPaul namhla bangamvusa uNkulunkulu. Kodwa ngifuna ukunikhomba ukuthi uPaul wahlangana na the forefathers of modern advanced science, technology and systems. The founders. uDaniel wathi naka prophet wathi kulezo zizwe eziyi4 yizizizwe ezizoshape the end times. Wathi Babylon, Persia, Greece and Rome. Wabona izinzilo ku chapter 2 kune stage sihlukene kani. Ku chapter 7 kuyinzilo zihlukene kani. Wathi uNkulunkulu uDaniel kwakusele 500 years ukuthi uJesu azalwe. IBhayibheli wathi kunezinto ekumele zenzeke emhlabeni andukuba ukuphela kufika, andukuba umbuso kaKristu establish, andukuba ieternal life iqalwa, andukuba umbuso kaDavid engawuthembisa wokuphila okuphakade usungulwe.
kusise nemibhalo ekufanele igqaliselele, kuneziprofeti ekumele zenzeke biblically, kunemibuso na ekumele iphakame ibusa. Leso sikhathi kwakubusa iBhabhiloni, wayibona uDaniel emva kweBhabhiloni kwabusa iPersia, umbuso kaDarius. Nangu uDaniel akaphoswe empanini wengwenyama, walandwa nguDarius ethi Daniel uNkulunkulu wakho ukusindisile yini emlonyeni. Kwakubusa iPersia lapho, kwagcwalisela lezi prophet. Emva kwaloko kwabusa amaGreek. Nyangizobazalwane, lesi sikhathi la kwaqala khona abaFarisi, the Hasmonean schools, babiza ukuthi izikolo zabaFarisi nabaSadusi. AbaFarisi nabaSadusi sasingenabo ku-Old Testament. Umlando lo ongazange urekhodwe eBhayibhelini. After boNehemiah kunalo mlando bawubiza ukuthi is the Maccabean era. The what? uJudas Maccabees was one of the men owalwa namaGreek. Lo mbuso bekumbuso kaAlexander the Great. Na impongo uDaniel ayibona ku chapter 8 ivele nephondo elide. Umbuso weGreece, umbuso weJavan. Chapter 8 uchaza uGabriel kuDaniel, ingilosi kaNkulunkulu uthi Daniel umbuso wamaGreek. Emva kwePersia kuyovela nayi kingdom isazoniqindezela. Yavuka iGreece, ila kubuya khona all the philosophers of the world. Iscience ngaleso sikhathi yayibizwa ukuthi natural philosophy, ingakabi biology ne-life sciences. Kwakunesikole eGreece eKorinte esasibizwa ukuthi i-Areopagus. Kahle i-Areopagus kwakuyilitshe la kwakuhlangana khona all the wisdom men. Bezibizwa ukuthi indawo yama-scholars of thought, abantu ebebajulile kuma-psychological studies. Physiology, the word physio has to do with wisdom. Bahlangane lapho badiscuss ukuthi umhlaba waqala njani. Uhlangana nabo Epicurus, uhlangana nabo Stoic, kuhlangana nama skeptics, kuhlangana nama Socrates, kuhlangana nabafundi baka Pluto. uPlato. Ayisiyasha ke namuhla. Nyangizwa. Yila kwaqala khona the modern so-called science. But kunento engifuna ukukhuluma ngayo nge-creation. Ama-Epicurus lawa nama-Stoics bebakholela ukuthi umhlaba waqala as an atom. Bathi umhlaba namuhla nokudala konke kudefine out of three things: space, time and matter. Thina sithi umhlaba wenziwa uNkulunkulu, wakhuluma izwi. Bona bathi umhlaba waqala in a small particle, or in a particle called an atom. Ama-atom ahlangana enza i-matter. I-matter is liquid, yonke into engamanzi, gaseous, yonke into ema-gases, bese kuba ne-solid, zonke izinto esiyibona emkhathini ezi-solid. Kuthiwa umhlaba udefinwa out of these three concepts: space, time and matter. Now bese bathi zonke lezi zinto lezi, each and everything eniyibonako i-contain into ebizwa ukuthi i-atom. Ama-Epicurus, they were scientists, they were philosophers. Lesi sifundo lesi saqala about 500 years uJesu angakazalwa naso. Indoda ebizwa ukuthi uDemocritus, abapholi bangakafiki la. uDemocritus wafundisa the particle theory, ukuthi umhlaba nezinto zonke zenziwe out of this small particle called an atom. Namuhla kule ikolo namuhla bayithatha lento bayi-adopta. Yahamba iminyaka lento esansi bekudeni uJesu ufike ikhona.
uDemocritus waphila about 500 years ago. Imfundo yakhe ya adoptwa ngabantu baseGreece abaningi. And one of the people, the schools, was the schools of Epicurus. Laba bahlangana nompostoli Paul. Yeah, niyangizwa kodwa mphathi. Abo Jesus Christ. Cela ungiphe mfundisi. Cela ungiphe le Bible. uPaul ama-Stoic wayengakholela kakhulu kule philosophy kaDemocritus. Ama-Stoic bekakholela ukuthi onkulunkulu bakhona, bangathi uNkulunkulu bathi onkulunkulu bakhona. But ama-Stoic bekakholela ukuthi onkulunkulu it is principle and order. Ngamanye amagama uma bathi izinto zomhlaba zi under principle and order, bathi uNkulunkulu are the laws of the universe which are governing things in order. Ama-Stoic bekakholela ukuthi into eyenza ukuthi ama-seasons alandelane, that law eyabeka lokho, it's God. Uma umuntu athi uyaphezulu abiyele emhlabeni, that principle eyenza zonke izinto zehle, it's God. Into enza ukuthi abantu mabazala bazala owesifazane nowesilisa, kungazala umunye umuntu onamehlo ayi4 onamehlo ayi5, that principle ba discover ukuthi there is an order that is governing the world. Into enza ukuthi ilanga lingashisi kakhulu, futhi lingabandi kakhulu, libe in the correct measurement to give enough life on earth. That principle eyabeka lezo zinto, it's God. Ama-Stoic bekakholela ku-morality, but nabafika kuNkulunkulu bebathi the governments or governance is controlled by the gods of principles. But Epicurus was not believing in God. At some point bekashati Epicurus is the founder of the school, kwakuyisikolo mara Epicurus was the founder. Igama lakhe bekangu Epicure. Niyangizwa bazalwane? Then uEpicure lo enkuluma ngaye wa-adopta isifundo sikaDemocritus lesi esifundiswa namuhla kule ikolo lesi. Emva kwesikhathi bas-eda ama-scientist baze bafinyelele endabeni ye-Big Bang Theory ukuthi umhlaba waqala from a small particle. Umhlaba kuthi bathi kwaqala kwakune-heat eqaleni. Ayintshele ukuthi bathini lapha esikolweni. Bathi kwakune-heat. I-heat le yaba iningi. Kwaba ne-rapid expansion. Bese yakhula down. Nayikhula down, kwaqala kwaba nabo helium nabo oxygen. Kwathi bathi nakubuya leyo heat kukhula down, kwaba nabo nitrogen. Kwaba nalama gases wonke lawa agcwele la. Then bathi lama gases lawo nama particles babiza ukuthi ma-squarks. Angithi ufuna ukufundisa ukuthi niloko niyigabisa ngamanyala. Khanda lemfundo lesihoko lidukisa umhlaba wonke. Uthi uJohane makakhuluma ngalo, uthi bonke abantu ngekhathi zokugcina ngalezo ikhathi abaningi bayomangaliswa yisilo. Ukuhlakanipha kwalo, ukubusa kwalo, inkazimulo yalo, lithi iBhayibheli abaningi ngekhathi zokugcina bayobanjwa umoya wesilo, ngoba isilo liyawuguqula umhlaba liwenze ube yisimanga.
azathi uJesu ukuthunjwe nabakhethiwe uma kungenzeka. I serious business indaba yoku-inherita eternal life. Now, bathi emhlabeni uvoid was an empty space. Greek, vacuum. Vacuum was an empty space. What bathi bekune empty space bekungana lutho. Out of the empty space kwaba ne heat. Ukuthi yenziwa ubani leyo heat abazi namuhla noma babuza ukuthi leyo heat ke yenziwa ubani ake sithi beyikhona. Yenziwa ubani. Bathi amanye ama particles are absorbed by the heat kwenzeka ilanga. Amanye ama particles are absorbed by the heat kwenzeka inkanyezi. Amanye ama particles are absorbed by the heat kwenzeka inyezi. Cabanga. Ngayihleka mina umuntu ali eze ngamagawuni la ngiyakubuka ngithi lokho uthini lo zana amagawuni yana namabrel fundile. Do you understand? Ngiyakubuka nje ngiyadlala isikhathi sokudlala. uNkulunkulu waqoba enye indoda ebizwa uInnocent. Wathi my son ngifuna uyohambula uyonyathela uyeyidelela umsebenzi kaSathane ehlonishwa ngabantu uyihleka. And God had to prepare me because the journey was not easy. Ngayibona uhambo lulude embonweni. Athi uNkulunkulu kodwa kuyoba mnandi ekwambeni kwakho. Ngoba lento eyishumayela uyophila njani ngokwezwe. You will have to trust me as your God. But my father, I'm a very brave man because you made me. I will go and reveal the wicked educational systems of the devil, the wicked government of the devil, the wicked economical structures of the devil. I-gold ne-silver ingeka uNkulunkulu kodwa bayifake phasi kwe-system kaSathane. The wicked doctrines of false prophets, of wicked pastors and teachers who are misleading the church. I will expose this. Whether they are part of a covenant. I won't make friendship with humanity. I'll make friendship with you every time I stand in that altar. There is ningahlupheki kule Christianity yamanje nibanjwe isystem ni enjoy yona. Manje kufuna ukunifundisa angithi ngifuna nibone ukuthi masithi siyayishumayela lento le basithi siyahlanya sifuna ababonti sishumayelana. Why kumele ba understand kodwa ngikhuluma ngale kanti elilanga ngizokhuluma ngale le political government. Sengiyawaqhaqa ke manje elinye nelinye ngiyaqhaqa ukuthi bakuthiwa kuthotshelwa amakhosi kukhulunywa ngani. Uzabathi kumele nithobela amakhosi kanti bafuna ukudla izono. Sofundisa ngegovernance ukuthi igovernance abo Paul bayadila nayo njani. Yini izinto ebebayirebuke, yini izinto ebebazamukela. Nge-COVID bebafaka ifonyo ezinkulu ezifika la. Bathi sihlonipha umbuzo hloniphani. Magwala basabukufa. Sabukufa sifonyo sivala amehlo. Usibone lezi sifonyo lezi azizomzalo alasikholwa lezi mfundisi. Sibonda lezi noma bathi kuhlelisha umbuzo esigaka. Sizwe ukuthi abantu abafaka ifonyo nafa la. uNkulunkulu wathi sihloniphe imama khosi athi hey soka. Once uma ku lifeline uma in God's throne. Because anything that has to do with life, it's God's business. Noma ngaba ubani, don't interfere with life issues. Because in life issue, it's God's business. Whether abantu bayafa bayaphila, this is God's business. Now, bese bathi abafundi bama Epicurus. Then ba-adopte lesifundiso lesi. Umhlaba lo wase uyafomeka. Ngiyangizwa wazalwa. Bayibiza i-Big Bang Theory.
kwathiwa izinto zabanjalo kwaba nezinkanyezi kwabanani kwaba nomkhathi isifundo salapha ebengisifundisa ngirongela abantwana barayithela abantwana nabathi umuntu waqala imfene umoya engcwele angihlupha athi mfana wami uronga umuntu oqala musila uAdam ngikufundise nje wena yini lento yirighta Nkosi musinyasebenza manje mangisebenza usithi ngamanye amagama ngafika endlini esangoma ngifike ngiphatha imithi ngenze kodwa angikholelwa Nkosi uyangazi musuthi ngikhonza wena kodwa isangoma nasithi ngimilele ngilethe imithi ngihambe ngingenze wonke lokho mara ngumzalwane ngoba imoya le yithixo asisi serious kakhulu Nkosi mose siyafundisa lethu ukuthi sihole thina sikholelwa lento mara uyabafundisa labantwana ufundisa imiphefumulo ekumele kusasa isindiso ekumele kusasa ize kuNkulunkulu uyayidoctrinalize amanga ngisazozi exposer izinto biblically elithi iBhayibheli zisensitive azikhulunywa aziphathwa nangelimi lapha bayazikhipha lapha uthola ka grade 8 kune textbook ye life science baqhaqa umuntu wesifazane ngendlela abafuna ngayo mina njengomuntu wesilisa that is spiritually sensitive lento le sensitive holiness bayibiza reproductive system bantwana benu bayibona yonke lemihloleni bakhuza ukuthi bangakhulumi ngayo emabandleni bayibiza lapha bayibiza bathi uma umuntu azokhulelwa bayibiza ke gabathi ba thina lana le kholelo kwethu siyasaba la mama siyayithoba moya ka Satan Tena bacala bathi 15 years abantu abasha bafeba bangenwa imimoya sekungena nebungoma manje lapha ekholweni sola abafundi khona manje bayikhipha ipolice yokuthandaza ziyaphela bayikhipha igovernment ukuthi why iChristianity igceka ezinye inkolo uma bona bathandaza ka-assembly kusho ukuthi nathi kufanele siyophahla bayikhipha manje bathi ayiphume omunye kibo akathandazi ushaya isigubhu manje amalungelo abantu usathane umise zonke lento ukubamba silapho kule ncube evaka uPaul wahlangana nabo ama-stoic nama-epicure azange agqoka uniform abalandele wabarebuka wathi ama-Greek afuna ukuhlakanipha ngoba bangama-Greek amaJuda afuna isibonakaliso mina nginishumayaza the message of the cross ya nabaqeda bathi lapha kwayenzeka izinkanyezi mamthoko then bathi kunenye into abayibiza i-molecule theory bathi lama gases abuya kuloka kushisa abo helium nani benza amafu abo nitrogen nabo oxygen bahlangana ama elements lawa ahlangana enza ama molecules abo H2O kwaba namanzi kwaba namalwandle kwahlangana ke manje ama gas nakahlangana kwaba namalwandle kwaba namazulu kwaba nama friction kwaba nama lightning kuthiwa lama ashikashikishana angithi sengiyanitshela ukuthi nikwazi ukufunda abazalo ukuthi bantwana benu bafundani kwashikisha kwaba nama lightning kwaba nani emva kwaloko kwaba nama volcano kuthiwa ama volcano erupt angaza erupt njani ke wona kwenziwa ama tectonic plates ngoba umhlaba kuthiwa uphuma emanzini la sinyathela khona la kwaloku kushibilika bathi kwandlula 300 million years kuloku kunyakaza amanzi anyakaza ngakho kanyakaza egcineni kwaphuma isibungu yazi bayithathela bathi izinto nayibola noma ezinye izinto nawuthela amanzi lapha kusasa uthi nawuthi uyabheka uyathola sekanezilwane bathi kwaphuma isibungu sokuqala ngizoza na iphelele lesifundo lesi but manje ngenxa yesikhathi ngifuna ukuyi fast forward kwaphuma isibungu sokuqala lesi sibungu lesi sasihamba emanzini singanamehlo singanani kuthiwa thina sibuya lapho
Sifundo sama Epicure, idoti. Nabaqeda la bathi lesibungu siloku silangazelela ukudla saphuma umlomo. Evolution ke, qala evolution ke manje. Bayibiza evolution lento. Saloku silangazelela ukudla, silangazelela ukudla saphuma umlomo. Kodwa ngoba ukudla bekusikari sidla wandlula 200 million. Angadle 200 million babathatha. Wandlula 400 million. Bayabala ngoba yazidangeke niye lapho. Bathi ifundile le ndoda, ifundile. Nonsense. Na uqeda la uthiwa lesibungu ngoba sasilangazela ukudla saphuma izandla. Phambeni kwesikhathi saphuma siloku silangazelela ukudla evolution injalo. Saphuma inyawo. Sahamba manje emanzini saba ifish. Bathi umuntu oqala wa evolve from a fish. Bathi kwaya ngoba beyiphile emanzini, ihlale emanzini. Then kuthiwa ngenxa yokuthi angazi bathi yini lento ngokubanda nama geographical natural selection. Bathi lento le yagcina seyifosteleka manje ukuthi la isuke from the core ngoba bekunama predators. Ama predators lawa angazi aboshaka nani bebadla manje lento le bekumele ihlalele phezulu ezindaweni la ushaka ngeke afike khona. Mara uthola ukuthi akuna oxygen. Manje yaqala evolve, yaqala ke manje yaphefumula. Seyiphefumula umoya, emva kwesikhathi yaphuma yahamba phezulu komhlabathi i-reptile njengesikirikiti. Leyo fish ngiyazi yini ihamba nalo ihamba kuthiwa ya evolve. Unomunye scientist bathi uDelamark akanamanga ngathi unamanga vele igama lakhe. Uthi nabo Charles Darwin uDelamark athi the more ihamba ithi njengomuntu makachima amamasiso akhe ayakhula. Bathi nayo ngoba iloku yahamba ya evolve. Yagcina seyinenyawo. Nabaqeda la bathi kwahamba emva kweinyawo yaqala ke manje ya evolve kwaqala imfene yokuqala abo Australopithecus africanus, abo Homo erectus, abo Homo habilis, abo Homo neanderthalensis, abo Homo sapiens. Nonsense. Thina kuthiwa sivela lapho. We are the Homo sapiens, the modern man. Evolution. Bayibiza abiogenesis, the origin of life. Leya creation bayibiza i-Big Bang theory. Ngathi angeke mina ngifundise ulwabishi onje, anginguthisha, angifundisa le nkolo lezala, angishaya science bangithathe bangiqhashe ngana certificate bangiqhashe. Bathi siyakufaka nceke usicela uzosifundisa labantwana. Ngithi ngisafundisa ngaba bangithathe bangise ngale ncwadi yomphila bathi siyaqela ufundisa ngale science. Ngiphuma ngathi ngithi angidli imali leso sikhathi. Ngayibona umsebenzi. Ngathi awukani imali idliwa lula so, but ngidla imali ngamanga. Isabantwana ulwabishi. uNkulunkulu athi my son, I'm going to call you to teach the real science. I spoke izwi kwaba nokukhanya. Ngakhuluma izwi kwaba nomhlaba. Ngakhuluma izwi kwaba nezilwane. Ngakhuluma izwi I spoke izwi. Genesis chapter 1, hamba uyofunda ukuthi ngazenza kanjani izinto. Manje uPaul wahlangana nalabo guluva la. Bashumayela qala ukufunda. Cala ningifundele. Serious. Lento enzeka lapha ezikolweni. Phambi koNkulunkulu. Don't take it lightly. On Judgment Day, Christians are going to perish. Many of them. Because when the beast sat on its throne to embrace itself, they submitted to it. Uthi omunye umfundisi kunabantu abazoba ne666 bangakayamkelanga emabunzini ngokuthanda izwe. Verse 18. Zenzo chapter 17 verse 18. Kepha abathile kuzo izazi zama-Epicure namaStoyiki
baphikisana naye, abanye bathi leli phosophoso lithini na, abanye bathi kungathi umemezela onkulunkulu abangaziwayo ngokuba wayeshumayela ivangeli ngoJesu nangokuvuka kwabafileyo. Bayoyizwa le VN bathi lithini leli phosophoso, bantwana baka-Epicure. Bamhleka usulu Paul abatshela ngesiphambano. Kodwa ngithanda lento ukuthi uPaul wabaphikisa. Izabizwa i-natural philosophy ingaka-evolve ukuba i-biology ne-science. Epicurus students were teaching that the world started from an atom. Hambe ubheka lezi incwadi, igcwele yonke lezi incwadi. Ba-adopta the origin of this name atom and particles theory yaqala nguDemocritus, a Grecian man. Abathi uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba lapha. Thola umzalwana busy naye agidela igawuni. Gideli mina igawuni. Hayi. Hambi yosebenza uhole. Ngifundile bazalwane yazo. Ngenze njani? Zange ngiphume yabona bekungcono umfundisi kube ene kube uNkulunkulu azange ngivumele ngiyofunda. Bazothi hayi ukhuluma ngoba kafundanga. Ngangisponsorishwa iPrasa mamthoko, ngangizobizwa uNkulunkulu. Ngihamba ngenye imoto enzima manje. Abe nami ngiyaniqomela. Uthi umpostoli Paulos ngiyakwazi ukuphakama. Ngiyakwazi nokuthotshiswa. Wangibiza uNkulunkulu kwafa umuntu ngingafuni. Kwafa umuntu. uNkulunkulu angikhomba ngathatha ifoni ngafonela umzalo ngathi uNkulunkulu ngoba ngangithi ngizoshumayela kodwa ngifuna ukuyofunda. eJoburg wathi uNkulunkulu angikhomba ngombono wathi uzofa umuntu. Kunomunye umuntu ohlala la iviri ngamfonela ngathi uNkulunkulu uthi ngenxa ukuthi ngilokhu nginenkani ngifuna ukuyoshumayela ivangeli. Lento ngizoyibona ngamehlo amsi ukuthi abantu bakhe bafa kanjani bengashunyelwa ngivangeli. Wathi lo mzalo kuli 3 days ngilwa nenkosi ukuthi angeke ngicela ungivumele ngenze double. Angifuni mina ukuphila ngeminikelo. I was studying engineering mechanical. Nga admitwa iPE. Ayikho university engeke ngiye ngananga benyafisa uwe. I-mechanical engineering ePE ngahluleka ukuya ngoba ngingenamali. Kanti ngibanjwe inkosi. Yangithatha iVets ingithatha ku-education. Ngahluleka ukuya ngoba ngibanjwe uNkulunkulu. Ngizazonifakazela ukuthi wangibamba kanjani. Ngagcina ngingene ku-mechanical. Nangingena ku-mechanical. Bethi nangiqeda ukuregistera ngafonelwa iPrasa kwathiwa siyaqela. iPrasa ikhiphe 52 billion ukutrain ama-artisan, ama-technician, ama-engineer ukuzobuilda ama-train. I was one of the selected. Ngaya ngigijima kodwa ebusuku ngangingalali. uNkulunkulu beyangakufuna lapho. Ngangingalali ebusuku ngihlala ngiphuma ngikhala inyembezi, nangivuka ngikhala inyembezi. Ngangena phakathi kwabantu kwaqubuka umlilo la esiswini sapho. Ngangena etraining ngithi esikolweni kwakuvutha umlilo. Ngathi lento ngayigabha ngizwathi ngiyahla. Kumele ngishumayele. Ngaqala ngashumayela ngiyaphola. Wathi uNkulunkulu uJesu wathi ngikubekele ingcebo yakho. Eish! Wathi ngikubekele i-investment yemfundo yakho. Ekhuluma ngale athi uzofunda my boy. I have invested a lot of riches to make you an educated young man. And you gonna be a very rich. Ngangilangazela uburich mina kakhulu. Ekhaya vele ngangumuntu ohlala focused. Ngangayenza ezinye izinto. Ngangithole ngidlala nabangani. Hayi. Mangeke esikolweni bengumuntu olimayo. Angilimi insimi enkulu ayokudlala. Lime kubhula umbila. Agriculture ungenze nix ngayo. Ngimncane. Ngikhulele lapho mamthoko. Imoto ngangiyikhenika at a very early age. Imoto ngangiyiqhaqa ama piece ngihlanganisa.
Wangeke ungithole ngidlala nabantwana. Wangithola ngihlala ngigqoke overall neboots. Baba ungikhulisa kanjalo. Nangiye esikolweni ngangifunda ngangadlali. Grade 12 ngamngena 360 close to 5 days. Except amalanga lawa final holiday. Alikho nelanga eliyi1 engangilova. Bangiselecta kwenye program ye maths and science. Ngafunda strong. Ngangifunda izikole ezi2 ka grade 12. The maths and science. Wangilanda uNkulunkulu namaphesha nami omdlalo. Wathi my son manje ngifuna ukukunika a very big work. Bengifuna uhambe uyofunda lezi zinto. Bese uzofunda ngoDaniel. Bese uyoshumela abantu bawo. uDaniel uyazibona lezi zinzilo ukuthi ama system nama cultures walezi zinzilo lezi. Kwabusa iBabylon, kwabusa iRoma, kwabusa iBabylon, kwabusa iPersia isikhathi kaDarius, isikhathi zibone Nehemiah nabo Ezra. Kwabusa iGreece, the Maccabean era. uJudas Maccabees was a Jewish man owalwa namaGreek. Yila incwadi eziningi zaguqulwa zabhalwa ngesiGreek. Nale Bible elibizwa namuhla iSeptuagint. La convert iBible leHebrew labhalwa ngesiGreek. Lapho kuthiwa wonke umuntu kumele afunde iGreek language. uJesu makafika ila kwavuka khona ama-Epicureans nama-Stoics, because ama-Greek uAlexander the Great nakafika wadestroya inkolo. Lo mbuso wama-Greek nawufihla unqoba umhlaba omunye wawubeka under apartheid. Niyofunda ama-cultures wabo ney'nkolo zabo ney'fundo zabo, baguqula itempeli kaNkulunkulu ngaleso sikhathi, bahlabela izingulube kilo. Kwangakafika iRoman Empire. Sekusele about 200 years ukuthi uJesu azalwe. 300 years. Wabusa umbuso wamaGreek, aboDaniel bese bashonile la. Baze babazonda ngoba kwalahleka isiko leJudaism. Ukubusa kweGreek kule minyaka eminingi yabusa ngayo. Benza ama-wrestling endlini kaNkulunkulu. I-wrestling ike yenziwe eJerusalem. Benza abo-acting ngoba iGreece yayikhonza abo-Dionysius, yayikhonza abo-Zeus. Nabafuna ukugqoba abapristi lento ebizwa Olympics. There were the 12 gods of Greeks. Their leader was Zeus. These 12 gods, 6 of them were female, 6 of them were males. Olympics was a ritual of celebrating these 12 gods. Namuhla nothitra njenge-lifestyle. Kodwa ungakafiki nje ngoba sikufike namuhla. Lezo sikhathi bebangazi nokuthi into zamaGreek zisazoguqula umhlaba ubeso. AboPaul bebalwa nazo zisaqala. I-science isaqala, i-technology isaqala, ukuhlakanipha kusaqala. Then uJudas Maccabees walwa namaGreek waqitha. Waze wayocela iRoma ukuthi izobasiza. uDaniel akabona ukuthi ihlangothi lombuso okuyibumba nensimbi awubuthakathaka, ihlangothi elinye laliyinsimbi. Abantu bakaNkulunkulu bazama ukuzihlanganisa neRoma, kanti iRoma ifuna ukuzothabatha umhlaba. Thina mase sivula iNew Testament sekubusa iRoma. That is how these kingdoms align. iRoma yanqoba umbuso kaJulius Caesar, wanqoba amaGreek, wasupport uIsrael, kwakhiwa netempeli. Ngakho lalibizwa ukuthi iHerod's Temple. Cabanga itempeli lesibili lalibizwa ukuthi iHerod's what? Temple. AboPilato baqala bangena kwaIsrael. Bathi mara intela niyithela kithi. Abajikela. Yonke into niyithela kithi ngoba sinisizila ngithi. Bathatha uIsrael, uIsrael waba-under kanti kuzozala uJesu. Bese kubusa indodana ka Julius uAugustus Caesar, lo uAugust oname ngayo kukhalenda. EyiRoma yabona lezi zizwe lezi eziyi4 lezi. Bheka ke
uDaniel la kaprofeta na ufika ku verse 12 chapter 7 verse 12 uthi kepha leyo mikhosi eprofeta ngokuzalwa kukaJesu unokunqoba kweyengudlu kaNkulunkulu. Uthi ku verse 12 kepha leyo mibuso iyosuswa emhlabeni. Uthi isilo sesine iRoma esasisibi ngasibona naso sibanjwa sihlatshwa. uJesu mayeqeda ukunqoba esiphambanweni iRoma yawa. Uthi naseyinqotshiwe ihlatshiwe. Uthi ngabona nalezi ezinye eziyi3 izinzilo iBhabhiloni, iGreece nePersia ubukhosi bazo bususwa emhlabeni. Kuthi zangasabusa umhlaba. Uthi kodwa ukuphila kwazo kwelulwa. Sekabala manje from esikhathini sikaJesu till today. Kwalulwa the life of the four beasts. Ngathi mina ngiyaphinda. Ipolitics ibiye Rome. 2000 years ago. Science ibiye Greece. Ama-Epicurus nama-Stoics, they were one of the teachers of modern science. Yayibizwa natural philosophy. Yathathwa i-Islam. Islam yayithatha, uMuhammad wayithatha. Wabamba le ncwadi wayisafer. Until the medieval era sabo 1600 to 1990s. Zaqala le ncwadi zaqala za rewrite. Kwaphala lama textbook afundwa namuhla. Kwa-edwa i-technology yanda. Abo 1900 mabahlanganisa lama theory wama atoms nani bakwazi ukwenza imoto nge-explosion, bahlanganisa ama-gases ahlukahlukene, engine ya explode, bathi yenza ya combust, benza imishini, benza abogesi. Ibuya kude lento le, isisekelo sayo madimoni. Kodwa hayi phela ningakwatile imoto kaMabalo yakhuluma ngayo. Hayi Mabalo ungahambi ngeenyawo ubile emuva. Thatha imoto yakho hambe ngayo. Hawu Nkosi yami Jesu ngashayo. Niyangizwa bazalwane. I-science ihlukene kabili. Kune revolutionary science, kune creational science. I-revolutionary science ile ekhuluma ngokudala kwezinto engayikhuluma ngayo. Then i-creational science ile yama skills. Anginankinga nayo kakhulu leyo. Mara nginenkinga uma abantu bayithanda imali, abantu bayithanda izinto zomhlaba, noma uNkulunkulu ababiza bangamlaleli. I-revolutionary science iBhayibheli lama-Greek lamadimoni. Yiyo izisekelo zonke ze-science zime phezu kwayo. That is why it's dangerous ukuhamba ngayo. uDaniel ubona ukuphila kwalezi nzilo kuyalula. Umhlaba usabuswa uAlexander the Great, inkosi yamaGreek. Awusabuswa uNebuchadnezzar, inkosi yeBhabhiloni. Awusabuswa uDarius, inkosi yamaPersia. Awusabuswa yini le ngiyibalile iBhabhiloni, uJulius Caesar, inkosi yamaRoma. Kodwa ukuphila kwazo ngoba uJesu wayenqoba zonke. Kwaphela the era of kings. Maru Jesu. After the cross emhlabeni kwaphela the era of kings, kwaqala the era of governments. Because ama kings before Christ bekabusa. Imihlaba yayibuswa amakhosi. Nakufa inkosi kwakubusa indodana yayo. uJesu wayibulala leyo nto, wabulala izinzilo lezi eziyi4 esiphambanweni. Nakayibulala emhlabeni yaphela i-era ye-autocratic kingdom, kwaqala i-democratic kingdom. Ngoba amakhosi awile, kwamele manje kube nabantu abazophatha ukuphila kwalezi nzilo eziyi4. These are the political governments, because these beasts were slain. They were destroyed in the cross. Abasakhona ukuzibusela manje. Kwamele ke manje kube nowesifazane abazomnika incwadi ngoba babanjiwe. Babylon chapter 17. Bamnika iwayini bathi
phuzisa umhlaba. Lithi iBhayibheli leli silo lalihleli phezu kwamanzi amaningi. The woman ohleli phezu kwalo, who's dressing in jewels, uphethe the whole 7 spirits of the beast. Politics, government, economy, education, science and education, military yomhlaba. Lama designs of military wamabhomu is antichrist style of war. Thina asinama tank ezulwini. The military style of God sinama horses. Ay! Kuthi ngigijime ngiyele. Lithi iBhayibheli uJesu the military of heaven. Le gada thina abazalwane. Ku chapter 19. Wabonakala prepare the battle of Armageddon. Sazoyifundisa. uJesu kuthi 19 uyavela, nakavela enyongeni yakho ubhalwe inkosi yamakhosi nombuso wababusi. Ucheliswe ngimchele eminingi, ungumholi wempi yase Zulwini, the military of Christianity ibanjwe nguye. Thina impi yethu siyilwa ngokomoya. Sinamasosha asigadile abonwa uGehazi, amasosha omlilo. Amasosha mangawakhulula ngithi Nkosi akwakhulule kuze nethi ngenxa yekhathi izinto kumele zenzeke. Kube lesasikhathi mfundisi uNkulunkulu asavuma ukuthi imilitary yakhe ibusa umhlaba. Kuvela aboPutin namabhomu bathi bazosibhoma thina. Ngiguqe ngikhuleke. Athi uNkulunkulu khulekani ningesabi. Iyehla imilitary kaNkulunkulu. Ubabone bahlela phe entabeni basaplan ukuzobhoma. Baqale bacabane bodwa. Babhomane baqedane bonke kulesihlila. Ngoba isecurity yethu sinayo le. Ngiyangizwa makho 5 ireligion lamakhanda ayi5 siyanibingelela egameni lika Jesu. Lamakhanda lawa ayi5 ayingaki? Lamakhanda ayi5. Sinikiwe amandla. Ngathi mina ipolitics ibuye Roma. Well of government. Bese idemocracy ibuye Greece. Imedicine ibuye Greece. Cabanga lezilo lezi prophet uDaniel. Manje ukuphila kwazo kuyolulwa. Ngiyangiza bazalwa. Idemocracy ibuye Greece. Ukuphila kwazo, ama cultures wazo. I-law ibuye Roma, i-engineering ibuye Roma. Wathi Daniel, ngabona ama cultures lezi anqoba umhlaba wezikhathi zokugcina. Now ufunda verse 13 Daniel chapter 7 12 and 13. Now ufunda 13 uthi 13. Ngalezo ikhathi, emva kwezikhathi nezikhathi. Ngabona ogqotshiwe sika prophetic rapture. Ogqotshiwe kaNkulunkulu. Oyindodana kaNkulunkulu phezu konke. Eza bomdala weinsuku. iBhayibheli wanikwa umbuso nabangcwele bakhe. Hey! Uprofeta lesikhathi lesi. uJesu uzobonakala kule era. Ya the reigning of these beasts. Mara, this is the dangerous course. These cultures of these 4 nations. Sekuzala uJohane uyasindiswa. Ubhala incwadi yeSamuel. Chapter 13. Ubona lama beast alapha ku chapter 7 Daniel ahlangene manje sika into A1. Ubona ingwenyama ihlangene nenyawo zebheri. Ihlangene nomzimba wengwe. Ihlangene neimpondo ezishumi. Naya ku Daniel ingwenyama isilo lokuqala lihlukene lodwa. Isilo lesibili lebheri lihlukene lodwa. Lesithathu lengwe lihlukene lodwa. Lesine lihlukene lodwa linamakhanda ayisikhombisa. Linamakhanda amampondo ayishumi.
Maru Johane masekazozibona uzibona sezihlangene zonke uAntichrist. Ubona uAntichrist uphuma kwabezizwe ukhuphukela kwaIsrael. Chapter 13 ubona inzile ezithu lelokuqala uAntichrist. Lama cultures lawa awambethe akuDaniel chapter 7 uthi uJohn igama lakhe u666. In other words, out of the 7 spirits, politics is part of 666. The system that governs the economy is 666. Number 3, world education is 666. Military of the world, umzalwane ogada la ngamabhomu nangi 666. False religions of the modern age systems is 666. Lapha enkazimulweni ubuhle bomhlaba 666. Yonke into eme ku lifeline abo medicine abo in abalwa nezifo in the 7th gate, the 7th spirit, it's 666 systems. Zonke zibuye Chris, zibuye Roma, abo medicine babuye Roma, babuye Chris, Asclepius, Stiko, le nyoke lapha ku ambulance I represent Greece, one of the idol gods of Greece. Nathi sineyethi medicine in this kingdom structure, sineyethi psychology, sineyethi education, sineyethi economy, sineyethi government, sineyethi inkazimulo, sineyethu la kuKristu. In life, in life. Angishumayeli ireligion yokuregister isonto, ngishumayela ikingdom gospel. Irreligion narrative. Irreligion what? Narrative will never enter heaven. Ezulwini abanayo religious narrative, bane kingdom narrative. Uma kuthiwa amasonto amaningi ayobhujiswa kukhulunywa ngalento, ngoba umhlaba uthethe Christianity wayimolda yafita the religious narratives, yangena nabo Buddhism, yangena nabo Islam, yangena nabo Hindu, yangena na yafakwa lapho. Kwathiwa uyazi wayifakwa lapho, ifaka ukuthi izo submit phansi kwezilo, ngoba iChristianity ikingdom ayisubmit kwenye kingdom. It's an independent institution of God government. Manje yonke into engene la ku religion ayisiyasezulwini. Bawaqala amasonto ngoba bacabanga ukuthi baseve religion, kanti baseve kingdom. Bane certificate nje zamagama, bashawo Constantinus naka introduce religious narrative ku Christianity, a kingdom of God. Yeshua is king. Ngakhuluma nge-kingdom structure, ngathi kuba nenkosi, i-monarchy, i-kingdom structure, the 4 main divisions. Ngathi kuba ne-monarchy, inkosi ehlalayo esihlalweni, bese kuba ne-council, i-governance, that is the second. I-governance yile abapostoli. Na ungena enkosini kunalabantu ababonisa inkosi abahlala emaceleni, babizwa ukuthi government, i-cabinet. Yeah, bese bahlala abapostoli ke lapho. Ukubona sebaningi abapostoli mama bagqoleke lo mhlaba lo, bathi we are apostles, baba nje religion. Ngoba nase baya ku kingdom abaqualify.
lapha ila draft khona ama constitutions kumonarchy naku government yiba babhala incwadi ukuthi isizwe senkosi kumele siphile njani sihambe njani imbizi yoba nini umhlangano yoba nini yiba abahlala nenkosi yiba babhala iBhayibheli nomoya engcwele abekho abanye abapostoli ngaphandle kwalaba abayi12 laba bazenzele bona nabamagawu khona laba qeda khona athi 12 apostoli manje seba edu Barnabas no Paul bathi ayimele sishintshe ngoba kungene manje uBarnabas no Paul sekumele beyi14 apostoli bahlupha abantu bereligion abangasizakala uze umuntu bambiza ngoapostle. Who are you to claim such a high authority? If I follow ministry angifundisa religiously, ngifundisa kingdom narrative. Bese this is the second division, is the division of governance. Bese kuba the third division. Layers 3 yezinduna abo pastor la aba prophet. Induna ke babizwa ukuthi ma petitioners. Yilaba abahlala ne community. That is the fourth one, the church. Umbuso, i-structure sawo, i-division yawo, nayi. I-community kaJesu ibandla. Induna nabaprofeti bahlala nomphakathi. Nakunenkinga emphakathini, bathatha i-mandate endlini yobukhosi bayilethe emphakathini bathi inkosi isifundisa ukuthi nokuthi nokuthi. Babiza imbizo okuhlangana. Inkosi ithi ayisafuna amageya ashade la kulesizwe sayo. Uyinduna wena, you're a pastor. Thatha i-mandate ebhalwe abapostoli noJesu we-implement, we-establish. Naze bafika lapha bathi thina sifuni ngamane siyekele isonto awuyiguquli kumele ubuyele emuva kumele ubuyele ufike kubapostoli noJesu uthi enkosini mabangena uzobona abashaya izandla bathi wena wezu wena onamandla wena ophakeme bopastor laba bobani wena wezulu wena ophakeme uJesu uhlele ku throne la emaqeleni kune council kune cabinet. Baqeda bayabhawa bayaguqa bathi Nkosi isizwe sakho sithi asisafuni ukugqoka ikete ezide bafuna ukugqoka amabhlukwe. Isizwe sakho sithi abuse yama rights uma indoda ingashade enye indoda. Awushintshi so abashadise eqeleni wedwa induna enjalo yobhujiswa bafundisi abathatha imandate kaNkulunkulu benza izinto zabo. So vumelana ne-community lapha. Okay, la inkosi ithi abesifazana bagqoka ingubo ezifanele emabandleni. Umphakathi uthi hayi makhame akhamensi akasekho ayikade naqeda umfundisi uthi musina kunjalo kunzima ngcono sele siushintsha ibhuku ngamane nilifake bafundisi balesikhathi lezi izinja lezi athi Paul xwayani izisebenzi ezimbi nezinja. Baphethe constitution ibiye ebukhosini nabafika kumele bayimplement. Umphakathi nawulwa ngoba bayalwa bazifuna ukuziyeka izono. Bathi ngamane silishiye leli bandla. Induna ekumele ibiyele enkosini iyoshintsha umthetho nabapostoli ayibuyeli kuye. Ithi okay nangabe kuyaliwa ngcono sihlukaneni ke nina laba bathi bafuna ibhuku siyenza isonto lethu. So zibiza ukuthi si manual shoes of Peter. Nina enifuna join induna yazikhethela. Siyonibiza ukuthi 12 what nina ngoba niyolwa nalaba sizothi ni 14
nina sizanibiza iDonkey Church. Baphethe constitution ngoba bahlulekile kuyimplement emhlabeni bacabane bodwa kunokuthi babiyele enkosini bathi inkosi kunabadukisa njalo bathatha the constitution the Bible baqala zabo izinto yonke into etshalwe ngabantu yosisolwa. Matthew chapter 15 konke okutshalwe ungalinge wakhe ibandla likaNkulunkulu ngawakhe ama-ideas ngoba alimi phezu kwama-ideas wabantu. Baze bahlobise bafaka amasalo tape bafake konke asibe no chairman asibe no chairperson asibe na masalo tape lawo angeke ulwe no Satan ngawakha amaplan. Seba namaplan okudoba manje asibatsheleni ngemali nabafika la sibashumayela izwi. Hayi nabangamfuna uJesu bayekeni nabe siyokhonza siyi2 akunankinga nina qhubekani nemandate. Uma ngabe kumele kushitshwe into embhalweni kumele uNkulunkulu ehlise igift yeapostoleship iyehlize emhlabeni. Athi uNkulunkulu ngimzwile uNkulunkulu ekhuluma nami. Athi Romans chapter 16 verse 17 ngoba niyanga yenzana amasonto. Kodwa uthi Paul sesilobe konke kuphelele uma kuza omunye. Galatians chapter 1 verse 18 iphelele constitution kaNkulunkulu iphelele anishumayeze elinye ivangeli elihlukile kunaleli thina abapostoli noKristu ashumela noma ngabe ingeloze vele ezulwini makabe ngoqalekisiwe ngoba this was sent of the word we stampless sokuthi le ncwadi esinika yona iyaphila. Iphelele hambani uyi-implement ilula le cut and paste I cut and join i-cut and paste le ncwadi naso ufika uyoshumayela na ufuna ukuhlangana nomoya wabazayo baseJerusalem ubizwa uNkulunkulu uphethe le ncwadi ngayiqali into uNkulunkulu ngathi uyiqala hambani nishumayele nenze izizonke abafundi nibabhabhatise igama leZatu nomoya engcwele igama likaYeshua Kristu wenzizwa ngithi your pastor phendukani ngokuba umbuso kaNkulunkulu usondele uya pastor awulwi ilula phendukani ngokuba umbuso kaNkulunkulu bayeza abantu angithi bayakuzwa uyashumayela nasebahlanganyela la sebabaningi bayibandla. Colossians chapter 3 verse 17 nabathi manje thina sozibiza sithi singobani konke nikwenzayo noma ngabe imisebenzi noma ngabe imikhuleko kwenzene egameni likaYeshua Kristu uyakhatha uyapasta ilula lenko ilula awudinga ukuthi uyofasa 40 days uyofunda igama lesonto uzofa lehlani ene manje lokunofuna zonika izingelosi abanye bayawaphupha mfundisi athi ngaliphupha ku 40 days manje bademon ngoba uyeke lizwi manje thina sozibiza ngani abazali bebazibiza ngeendawo abazali benkosi abaseFilipi abaseKorinte nani nenza the same thing ilula musa eJobe lento beyosihlanganisa umhlaba wonke iphinde futhi sihlanganise nomoya wabapostoli. Manje ngambuza mina uNkulunkulu uthi Nkosi uma abantu bahlukene ngami wathi uNkulunkulu wena yenza njalo wena yenza njalo laba bayeke wena yenza njalo ubashumayele uma bangafuna ukuphenduka wena yenza njalo cut and paste. Ayangeke siuguqula umhlaba wathi umunye manje niyoguqula ukumhlaza wathi uNkulunkulu lala njula khona lelizwi thina senze njalo. The four systems zabizwa ukuthi 666. Uthi omunye umzalwane ngabona embonweni abazalwane yazi abazalwane abayides abazalwane emphefumulweni kune 666.
u666 nguye omikisa abantu esihogweni. kahle kahle. Hayi, alright, siyambonga uThixo.